Yabo mfowethu, ake ngichaze ngoba ngiyazi ukuthi ngididekile. Yabona uma uyindoda usuphumile ebufaneni wangena ebudodeni, usuyindoda wena unomfazi. Iyeke lento yokuthi uma uyasebenza uqashiwe permanent, uthatha imali wena uyoyidla nabangani bakho ihlala kuwe. Kuyona yakho leyo mali, akuyona yakho. Mali makuthi uyasebenza wonke umholo kumele uye eMfazini. You understand? Lokho kwasho ngisho uNkulunkulu, uyakwazi na uNkulunkulu ukuthi imali kumele lo mlobolile bafowethu, kunomehluko phakathi komfazi ne-girlfriend. Ononkroyi akusho ukuthi abafazi. You understand? There is a big difference between umfazi nomqwayizi. Ungabona ungahlali nentombi yakho, ubona imali esibini sokucela imali, unonkroyi loyo. Kumele uvele udubule phezulu same time, izodla imali yakho lento. Kodwa umuntu wabona ekuzalela ingane, qhubeka hlala nawe. Leyo muntu uhlelekile, uyayazi into ayifunayo empilweni. Dela bakubo azohlala nawe la. Uyakubekezelela njengoba unjalo uhlupha nje. You understand? Lo muntu uvuka ngisho engathandi, akufakela amanzi okugeza, kumele umhloniphe. Kumele umondle. Ungabona indoda isebenza nomfazi isebenza, ngeke niguge nonke. Noma ningaguga nonke uzogcwala imlanjwana la ekhaya. You understand? Because lo muntu uyasebenza nawe uyasebenza. Kunama opportunities amaningi abafuna ukunikeza wona bese bamhlaba. Njengoba nabo bahlaba nje emsebenzini. You understand? And uzothola ipipi elingcono kunelakho. Bamudle umfazi wakho emsebenzini, ungekho wena. Into eyenza ukuthi abafazi bagcine befuna ukuyosebenza yiyo lento yokuthi amakhanda engasebenzi. Umuntu uyahola wenze ezinye izinto eceleni, kodwa leyo mali yonke uyayithatha uyayiphuza. Uyididi umunjalo. Uzele uney'ngane. Kumele uthathe leyo mali unike umfazi wakho. Uma kuwukuthi akahlelekile ekhanda, myeke uthathe omunye. You understand? Ya, yeke uthathe omunye onengqondo ozomnikeza leyo mali. Akuyona yakho leyo mali. Ngifuna ukunitshela bafowethu, mina mangithi abafazi bengaphiwa imali, mangithi mina abantu besimame bengaphiwa imali, ngisuke ngithagethe abantu bami engibaziyo ukuthi ngobani engikhuluma nabo. You understand? Mina ngeke ngithi ngibona intombi namhlanje ngihlangana nayo la emgwaqweni, yithi intombi kimi, baby, ekhaya kunomcimbi ngicela ungithengele inkomo, ngivele ngikhiphe isibhamdela nje ngidubule phezulu. You understand? Uyangijwayela wena. Ngithandana nawe izolo. Sekunomcimbi ekhaya kimi, somele ngithenge inkomo manje. Ha? Somele ngizosinda manje ekhaya kimi. Before sithandana mina nisindelwa ubani? Uyangijwayela kahle kahle. Ungenza isithutha. Uma kuwukuthi uyindoda bafowethu, ngifuna ukunithiphisa manje. Uma kuwukuthi lo muntu ohlala naye endlini uyambona ukuthi u-right ekhanda, kunezinto okumele umgunyaze kuzo ukuze abe right. Umholile umfazi wakho kumele azi ukuthi uhola nini. Uma usebenza kumele umfazi wakho azi ukuthi uhola nini, ushayisana emsebenzini, usebenza nobani. Kuphi? You understand? Umfazi wakho angithi lo ohlala naye endlini. Iy'ntombi ungayitsheni vele iqiniso, izokuhluka. Yabona nje intombi uma kuwukuthi uyajola unomfazi endlini, then khona isincanazana esikhona ngapha ngaphandle, lo muntu loyo ungachithi na isikhathi uma unomfazi. Awe lodwa lilungile mani, qeda uhlala iviki lonke ungayiboni lento. Vele ayikusizi ngalodwa less uma kuwukuthi usufuna ukuphuma emfazini wakho. You understand? Kodwa uma kuwukuthi uyijongo bafowethu,
akumelanga uvume ukubuswa igirlfriend umfazi wakhe khona. Yikho kwenza ukuthi bagcine abafazi benu besuffocate bese banishaya banithela amanzi abilayo, bathatha iy'mali zenu bayobheja amadoda. Isuka lapho wena uma ukuthi uyindoda eqotho uyasebenza noma uyijolela la ujola khona, uthatha imali, uthatha ikhadi unikeza umfazi, umtshele umfazi wakho ukuthi mama, angifuni ukuthi inyanga yaphela ungicela imali. You understand? Nayi imali yami. Uzokunikeza kuyo leyo mali yakho eholile, uzokunikeza eyokuthi uhambe uyophuza uma kuwukuthi uyakubona ukuthi unalo uthando uyamnakekela. And don't forget ukuthi abantu besimame abakumiselwe ukuthanda amadoda, bamisele ukwathobela abawahloniphe. You understand? And umuntu mekuthobela ekuhlonipha, wena sekumele umnikeze okungaphezulu kwalokho, because umuntu mekuthobela ufethu ukuthoba, umuntu okuthobela akakubheke emehlweni, awuqala lokho. Akakubheke emehlweni uma ukhuluma, ukuthobela, uthobile lowo muntu. Umuntu ohloniphayo akuphikisi umkhuluma. You understand? Ngitshengisa iy'mpawu zabafazi omeni bathathe nina, hhayi laba abagqoka amaphenti bese bayaphuma bahambe baye emashurenki, baphume baye emabhishi. Zinyoni lezo. Ngisho umfazi into othi uma uyicabanga manje isiyezi, yeah, that's what I'm talking about. Nkosikazi, umuntu omkhumbula ngisho ulele naye umbambi la nje umkhumbule. You understand? Uyena umfazi wakho loyo, umuntu okwazi ukukutshela ethi baba kasibanibani impuphu iphelile abantwana abanakudla. Hayi umuntu ozothi uma efike ekuseni uthole nga-93 missed calls efona nama-message awu-20 ididi iphungalenja, awufakanga imali yabantwana, akazi nokuthi maybe use-government moshari ufile, efona kuphela inja. Cabanga ukuthi abantu abambadlani, wena uhleli la udlifele, abantu abambadla yini? Nazo ingane zakho zokhula zokuthuka ngaleyo nto. Yayizwa le nto leyo. So bafowethu qaphulani kakhulu uma nithatha abafazi, nithatha abafazi abazokwazi ukunithobela, banihloniphe bese niyabathanda. You understand? Thola umuntu ozokuhlonipha, akuthobele, wena bese uyamthanda. Finish. Thank you very much. Please subscribe YouTube channel Phungalenja TV. Thank you very much.